Uyabona mufuna ukuthandwa abantu akade bekubukela phansi, ukhula phambi kwabo bekubukela phansi, ikhaya lakho belibukela phansi, nempilo yakho nje beyibukela phansi, futhi bengenayo ithemba ngempilo yakho. Mufuna bakuthande, ubothi mase kuza impumelelo engathi ungaphumelela uye kude nabo, uphumelele kude nabo. Kodwa mufuna bakuzonde noma de bekupretenda beshaya ngathi bayakuthanda kanti bakubukela phansi, bakuthanda ngoba uphumelele. Mufuna babe izitha zakho sangampela ongazenzanga lutho, ubophumelele eduze kwabo. Uyabona umuntu mawuphumelele eduze kwakhe okade kumonezela, okade kubukela phansi, waphumelela nje eduze kwakhe, uba isitha esikhulu kabi kuyena. Kodwa mawufuna ukuthi lo muntu aqhubeke akuthande, omunye adume ngawe athi sasikhula naye umbone sephumelele kangaka, aphakame ngawe ngenxa ukuthi uphumelele kude naye. Kodwa mawuzophumelela eduze naye uyokuzonda impilo yakho yonke. God bless you.